Izakhamuzi zaseNingizimu Afrika kufanele zizilungiselele njengoba kusazoqhubeka ukucishwa kogesi ngenhloso yokuwonga kuleminyaka emibili ezayo. Lokhu kushiwo uNgqongqoshe wezamagugu, ambiwayo, nezamandla uGwede Mantashe ngesikhathi kusingathwe inkulumompikiswano mayelana nenkulumo kaMengameli wezwe ePhalamende. Ngokusho kukaMantashe, elakuleli lisazochitha iminyaka emibili liqhubeka nokukhongathwa ubumnyama. Uthe iEskom isazoqhubeka nokucisha ugesi ngenhloso yokuwonga kulesikhathi. Uthe umnyango wakhe uzoqhamuka nezindlela ezehlukene zokuphehla ugesi kanye nokuwonga. 18,000 megawatts of new generation capacity from coal, diesel, renewables and pump storage has been committed to and used on the grid since IRP 2010. However, intermittent supply deficiency problems persist due to unavailability of bulk of generation plant because of breakdowns. IDH uMengameli ukuthi kufanele kuxoshwe uMantashe kulesikhundla njengengxenye yenyathelo zokuhlenga iEskom. We cannot afford to wait any longer. And we cannot afford any further go-slows from the Minister. And so, Mr. President, I would urge you to face the fact that if you want to keep the lights on in this country, then you will have to switch the Minister of Mineral Resources and Energy, Gwede Mantashe, off. Iqembu iEFF lithi uhulumeni kaMengameli uRamaphosa uyahluleka ukuvikela abesifazane kuleli. There must be recognition of work performed by women in the household as formal labor, which contributes to the national economy, GDP, and formal tax system. You have proven yourself, Mr. President, time and time again, that you are not worthy of carrying the hopes and aspirations of these women. That is, in actual fact, you have been the biggest enabler of women oppression and exploitation in this country. uMengameli uRamaphosa uzokwethula inkulumo yokuziphendulela kusasa.